igasi. Hayibo, ke wena mfana. Kwenzani la? Najonja ngapha thina sihlele. Ngingatshoji khona. Ngitshela ukutshela into yohana khona. Anyakutshele. Emoto. Unamavili khonmani. Nalezi zinto lezi. Awuzispanish skayithina khonmani. Skayisi. Anyakutshela ibaleke. Zokubamba namasasa. Bafana bavile bayingenela nje kamagebhuli. Anyakutshela isagijima le uMagolide. Anyakutshela ihlangane noMaBenito. Ivele ibaleke. uMaBenito isole. Bamba wena. Intile yakho kutshona. Uzokushayisa ngomphakathi. Anyakutshela ivayi le uMaBenito. Ivale ntwana. uMagolide ziva imfanelo zakho. Ngiyampisile khona. Ichampe kanjani ngoba ka umsebenzi olula wena sana sibona isitoke esinaso yini. Futhi uthekvayi angeke usafuna. Ufanalo yamcosha ucoshuma. Ngizogayisa isipano wahluleka ukusenza lesipano. Manje upisile. Thekvayi ubuya after skha. Ugrempa ucosha Magolide. Magolide Maphanado yabela nani niyambona. Wafuna ukuthi yena ukuzela ngokuqina. Nangathi uyamphendula nje uMagolide. Wena usuyangikhohlwa ukuthi ngobani. Uyamkhama. Ngikhohlwa. Vaya yini intwana. Ubuye lethu uthathe umholo. Shisa Ngigayisa isipano. ngizokubonisa umholo. Lento le ngiyathatha. Ngokuya sana. Ngizojwayela ile ntwana kahle. Ngiphinde futhi yenzeka. Uzongithola kahle ukuthi ubani. Ngiphanalo kayi into engadala. Anyakutshela ikade umuntu ozongena. uMaBenito. Icishe bayiphohloza ikhanda. Asathembi phela la. Asathembi. Ngihlangene le ntwana le mpishane le. Kethi Beke yangakuphi le ntwana? eyangala. Ngithathele izinto le ntwana le. Thatha izinto le besimoteni yami. Anyakutshela. Umphakathi lo. Yes. Sonke lama. Sathembi ukuthi bakuthumelanga yini nawo. Hawu mangiyakutshela uMagebhula esathembi noma yini. Kasamanza sikho manje. Ngifuna ukubona isikhulu lentwana ihlalayo sami soyilanda manje. Anyakutshela. Ya. Singaze besisachitha isikhathi sivele sivaye. Ngithephula. Ngeke zindini isodwa le ntwana. Anyakutshela bayilande. Ngizenze kusampulu ngayo. Ngizwe kahle.